Coco. Kot. Sanbon. Papa banye. Coco tanga cala banye ngabaphuma. Cala enzeni ngaphandle. Hey. Manda. Cuma le ngoma lezi ngenza. Uhlala ngapha uphi? Uhlala ngapha. Yeah. Mbisi. Kunjani mfowethu? Right, uyo. Alright, uhlala ngapha? Uhlala ngapha ya. La. Uhlala khona ngapha? Erumini ya. Okay. Kesikhulume. Sabala ndawo mfowethu. Wena sana, azange kari last esikolweni? Informa ngona ukuthi na. Wena sana awuzwa ne? Ngiyezwa. Eh? Ngiyezwa. Last ngithizeni ku? Thinga esikolweni. So bacanga ngathi angeke ngibuye. Ngingazi. Eh? Ufuna ukuba ngitsotsi? Ngithi angakhulumi nawe ukuthi esikolweni na? Zalwa namsana yadelela wena. Kom. Ngikhulume nawe kokuthoma. Ngikhulume nawe ngathi ukhamba esikolweni angisho. Go. Usebenza wena la. Hleleleni ngoya esikolweni. Bapha bahlala ngapha. Bahlala ngapha bapha. Tshela mama sibanguza kubuye usebenzise. Uyihala wena esikolweni ungaka. Ifuture yakho kuphi noma? Wena msana sikhulume naye kanengi wena. Ngithizeni kuwe kokuthoma. Ngikutshe ngathi ukhamba uyele esikolweni angisho. So then uprefer ukuthi ugijime konke nje uzistuke sewuyiginza wena amalanga la. Eh? Uyakhumbula ukuthi ngitheni ku? Bocaba ngathi ake ngibuye. Awufuna ukuphila so? Uyazi ukuthi egcineni uzokubamba abantu kunzi la isile la emahana. Eh? I think ngikunikeza ichance lokugcina ne. Ngicela ukuthi kusasa ngiprepare ukuyela esikolweni. Yangizwa? If bakunikeza inkinga esikolweni usibize. Usibize usifanele usiyale. Yangizwa? Ngibothe into ukubhala amanamba. Na ufuna uniform uze ngakithi. Yezwa? Yabona. Yangizwa? Ngathi uchoda ngeuniform uze la kithi. Yezwa? Kambe khini. Ana kusasa ngizobuya la ngizoqala uye esikolweni. Sani uhlala ngapha. Ngikhulume naye ekhaya. Manje la ufuna Uphila like ufuna ukuphila ubutsotsi andicala bacabangelena last time mabezela. Uzani? So wena ufuna ukuhamba uba wamashukela wena. Umncane nje uba wamashukela wani. Inanga zakho sesikolweni wena instead of ufunda uzokhona uzithengela amashukela ufuna ukuba wamashukela. Ufuna ukuphila uphilo bokwabo ukuba umncane kangaka. Uba ushukela nomuzi wena. Wena msana wena awuzwa wena. Ekugcineni uzwile ukuthi last community lile kangangani ngapha. Bathi wena uyakanga. And nje uyasikhombisa ukuthi uyakanga because now here you are. Inanga zakho sesikolweni wena lokhu busy bakuxochile ngobulwa nabantu. Uhleli nje kuphela. Fana kusasa ngifuna esikolweni. Yezwa. Sharp. Esikhulume nalabo bafuna. Kana uphilo omunye ngapha mfethu. Ya, ngimuzela ngasekhaya. Mfethu nispana kuphi? Mina ngimjayeza isiphana la eTown. Eh? Mama. Uspana kuphi? mntanakho? La emakhuleni la ngisecretary la. Mama. Ngicela usonele la. Yala ndoda. Ngitsala wakhamba. Acha ngifuna ukukhuluma nalo mama. Azange ngikhulume nawe ngathi umntwana lo esikolweni. So why umntwana lo wasesela mama? Hawu ngitshela ukuthi esikolweni bashena ayikho emhlanganisa nesikolo akafuni. Uthini? Serious? Utsho njalo kumamakho? Eh? Kuluma wena man. Awuzwa. Eh? Yeah? Ukuxotshelana. Ukuxotshelana esikolweni. Lesilo. Benilo. Wena wayulana. Umsana lo ngibethe. Nama ngitinye zile. Msana ngicanga ngathi Ma wayebongabuyela esikolweni. Salo ngicanga ngathi uzokuya ekhempe. Ukuxotsheni. Mama, msana uzokuphendula ukutsotsi. Yangizwa? Nami vele ngiyakusabela ukuthi Ukuba ngutsotsi ekugcineni. Because cala last masileko la community sifonele sabalila ngaye. ngiyakhumbula nje. Uye nini baba? Yebona? Ngangitshela into ya last year man. Yeah? Sinyokothelile okaza. Uzongitshela nga last year ngikhuluma ngonyaka lo muntu.
nguwe bohlala ngapha Buyela esikolweni. ukhuluma iphomile ngokuza bakhe okay